Ngiyabingelela ekuseni ncekazi yenkosi. Ngiyabingelela kubazalwane bonke egameni likaJesu. Mangcwele ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga uJesu owalithanda wadela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Ngiyambonga uNkulunkulu owalithanda izwe wanikela ngoJesu indodana yakhe ukuba lona lokholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Nami bazalwane ngangena ngahawukelwa ngenzela umusa wokuthi ngamukela uJesu angenzela ukuphila okuphakade. Bazalwane, ngisemthandazweni, kade ngangena kulo mthandazo. Ngithe mangingena okokuqala ngangithi kuqondene nefemeli yami ngoba ngangigxile kuyo kuleso sikhathi ngenyanga ephelile la khona uNkulunkulu angamvulela. Kwakusekuseni nangalelo langa sengenza umkhuleko wasekuseni. Ngangithi ubhekene nefemeli yami ngawugcina kimi lo mbono. uNkulunkulu wakhuluma, ngabona igate, isango lawakudala ensimbi li-rectangle bese kuthi phakathi libe nensimbi ezenza ama-triangles. Abadala bayayikhumbula lawo masango asemaplazini noma asemakhaya. Naleli-ke lalikanjalo. Glory to Jesus. Amen. Leli sango ngaphakathi alikho kodwa egcekeni lami. Mangithi ngiyabheka ngale ngaphakathi kunezinto ezinhle ongazicabanga ney'nempilo. Mina ngikhuluma ngemfino yitshalo ezithelile ezinhle. Yizinto nje zonke ongazidinga nongazicabanga uzifise noma ikanjani ukuthi ungaba nazo endlini yakho ezihalelekayo. Amen. Ngisondele mangiyagethini ngisibuze mina ngathi ngiyabuza ukuthi liphi umuntu ogadile noma i-security yokuthi umuntu angene lana kuyadayiswa yini khona ngizothenga. Ngibuka nje nepinashi nayo yonke into eyimvelo enhle nedayisayo. Uma ngisaglinza ngephoyisa ngibona ukuthi kodwa angingedwa ukuba ngifuna ukungena la. Bakhona abantu abakwi-background emva kwami baningi nabo balangazelela ukungena. Ngithi ngisabuza uphendule izwi lithi kimi akekho umuntu ogadile kodwa ukhiye wokuvula la ukumuntu nomuntu ofuna ukungena. Ngithi mangizwa le nto ingixake nje ukuthi umuntu nomuntu ofuna ukungena unokhiye wakhe. Bese ngiyawubheka kodwa ngiyibuza ukuthi hawu kanjani. Bese ngiyawubheka uma ngiqalaza ngiyabona wonke umuntu uyaqalaza. Bengingazi noma leli zwi likhuluma kimi kuphela kodwa ngibone wonke umuntu ebheka. Ngabona ukuthi kusho ukuthi leli zwi sonke siyalizwa ngoba sibaningi.
ngoba bese ngifuna ukusiza ngisho ukuthi ubhekane okhiye bakuthiwa bakunina. Ngibheke owami ukhiye engasasizi muntu. Ngiyubathole labo khiye baningi ngoba la egeyithini kuvalwe ngeketango, kuboshelwe ngeketango. Bese ngithi mina, awu labo khiye uma ngibabheka banama-name tag, banamagama abhalwe kubo. Uma ngibuka la magama bazalwane, haleluya Jesus, haleluya. Uma ngibuka la magama abhaliwe uthando, xolela, uxolisa, usithoba, ukuthandaza, bazalwane, abhaliwe zonke ikhalikamoya, abhaliwe zonke izinto okumele ube nazo ukuze ukhwalifaye ukungena kuleli sango. Akekho nonginikeza i-instruction yokuthi ngizokwenzenjani, kodwa uma sengibabona labo khiye ngagxila kowothando ngoba ngiyazazi ukuthi nginalo uthando. Ngagxila kowothando ngawubuka ngathi ngizoqala ngawo, ngathi ngizothatha wona, ngiwuthathe ngivule, ngiphuthume ngivule, kuvuleke. Bese ngithi uma ngithi ngiyaliphusha igate lingavuleki, lithi izwi, njengoba ubona nje labo khiye bonke fanele bavule. Ngithatha okwethembeka. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ngithatha okwethembeka. Angazi kafika kanjani kuwona, kodwa iwona owalandela. Ngawufaka, awakangena, awakavula. Ngawufaka, awakavula. Uma ungasavula, angizange ngisaqhubekela kweminye. Haleluya. Okokuqala lokho ngisabona lo mbono. Amen. Ngiyaphinda ngiyathandaza namhlanje, ngikhuleka enhlizweni, kugcwele izwe, kugcwele izwe, kugcwele izinto ezenzeke ezweni, kugcwele izinto engiyibonayo senzeka ey'koleni, kugcwele izinto engiyibonayo senzeka kwi-community, kugcwele izinto engiyibonayo senzeka kimuntu nomuntu ekhaya lakhe. Ngikhulekela ukuthi Nkosi sihawukele, kuphinde kuvele lo mbono wegate, uvele lo mbono wegate. Uma-ke sengivula unalamathegi, lapho sufika ukubulala khona. Sengivula, Jesus, ungavuleki, ngiqhubeke ngithi ngithathe omunye ukhiye okuthandaza, uvulo wokuthandaza, uvuleko wokuthandaza. Ngiqhubeke ngithathe ukhiye okufundiswe, ngiwuthi ngiyawuvula ungavuleki. Inhliziyo yami ibebuhlungu. Bese ngiyazibuza ngithi Nkosi, ngoba ngiyathandaza, ngiyalifundiswa, ngenza konke Nkosi, angakafiki unokwethembeka Nkosi. Athi umuntu okhuluma kimi athi awuthembekile, ngizokutshela izinto ongathembekile kuzo. Bazalwane, angibalele izinto engingathembekile kuzo. Akhulume ngokukhonza, akhulume haleluya, Jesus,
akhulume ngesikhathi sokumkhonza, akhulume, haleluya, ngezinto zepersonali zami eziyiqiniso. Haleluya. Bazalwana besethi bonke abantu abafuna ukungena, ababe nobudlelwano obuhle nendodana kaNkulunkulu uKristu Jesu, uma benobudlelwano obuhle naye, bazokwazi ukuthi labokhiye bavule. Umuntu ongenayo kuleli sango onobudlelwano obuhle neNkosi uJesu, egcina imiyalo yakhe, ezihlambulula ngesikhathi sonke, ethandaza ngomoya nangeqiniso. Ukuthandaza ngomoya nangeqiniso, ukuthandaza ngezwi lakhe, uthandaza ngezwi lakhe elibhalwe nguye, ufakazela ubuqiniso balo. Ukuthandaza ngomoya nangeqiniso, ukukhuleka wena uqobo lwakho uzihlanzile egazini lakhe, ukukhuleka ngomoya nangeqiniso, ukuthandaza wena uqobo lwakho usebungcweleni. Usho njalo uthi umuntu ozongena kuleli sango onobudlelwano obuhle neNkosi uJesu, haleluya, haleluya, uthi angikhumbule ukuthi izwi lakhe liyiqiniso, linguyebo. Uthi angikhumbule ukuthi izwi lakhe liyisibane ezinyaweni zami. Yini libe yisibani? Ngoba indlela inguJesu. Uthe asihambe ngendlela enguye, izwi lona elisikhanyiselayo, izwi lona elivula ingqondo yethu, izwi lona elisipha amandla okunqoba zonke izinto. Wathi ukungena, haleluya, ukungena kuleli sango ukuze sithole konke sikudingayo, simelwe ukuxolela. Ukuze sithole konke sikucelayo, simelwe ukuthanda, simelwe ukuphana, simelwe ukusukulunga phambi kwakhe, simelwe ukuba sihloniphe, simelwe ukuba sazi ukuthi nguye yedwa inkosi, sithembeke ekumkhonzeni ngomoya nangeqiniso. Wathi ukuze sifinyelele kukho konke sikudingayo usezwini lakhe. Ingakho ethi asithandaze sifunde izwi, ngoba izwi lakhe liyimqondisi. Wathi ushilo ezwini lakho ukuthi indlebe yakhe ayinzima, nesandla sakhe asifinyeziwe. Kodwa lezi zinto ezibhalwe ngokhiye asizenzi, thina sibukhonza ngezindebe zomlomo, inhliziyo zethu zikutheza. Ngiyabonga Yesu. Ngibonga abazalwane, ngixolisa. uNkulunkulu udinga
Usasenze intando yakhe, sibukhonze ngamunye ngamunye ingakho izinto nasezweni zingenzeki ngoba thina siphethokiye okhiye sibaphethi bona basovulela ukuthula ezweni lonke ngokuthi senze izinto ezibhaliwe kulabo khiye abakithi. Asenze izwi lakhe. Amen.